Africa my continent. Into esibeka la ekhaya kuvele umshophi, kuvele umuka. Kushone umama wakhona. Kushone umama la ekhaya uneminyaka plus or minus 71. Ipolicy yakhe ikahle. Afpop bakahle no Afpop. Yonke into ikahle. Bazokwazi ukuthi bemncwabe uAfpop. Kodwa okwenze ukuthi basibize ukuthi sizobamba la singabamba khona ukuthi la zophumela khona kuphandle, yabo, bekhavile umama ngoba usemdala amandla akasenawo, kodwa ukuthi la zophumela khona kuphandle. Yikho ke sila ekhaya ukuzobuka, senze assessment, siyenza ama phone calls ukubukakala ukuthi kungabanjwa kuphi. Sizongena la ngaphakathi, ubone ngaphakathi, ubone yonke into, kodwa nje la ithi into enzima kakhulu ukuthi uzophumela kuphi. Ileyo lokho kokungcwaba kukahle. Beyikhavile, beyikhokhela ipolicy yakhe nemali yakhe yempesheni, right. Bese kukuthi ke sekufanele ukuthi thina ke sibambe bakithi, ibambe khona, zibambe futhi bese ziyaqinisa, kwenzela ukuthi njengoba kungoLwesibili nje ukuthi kufika usuku lokufihla umndeni ungacindezeleki wodwa. Angithi uyalwazi udaba lwethu luthi fihla ihlazo kamakhelwane. Ngithi ubuntu umphako ongaboli. Ilapho okufanele ukuthi ke kuvele khona ke ubuntu ukuthi asibambisane kulesimo. Ngizokufaka la ngaphakathi ubuke enye inkulumo egcwele uzoyithola la ngaphakathi. Africa my continent. Se-Africa, South Africa, KwaZulu. iZululand i-district. Umasipala uPhongolo. La uWard 6 la ise-Clevan. Ngasebhanga sport abanye bazoyazi ke abangakhona. Amanzi abomvu ngaphi? Ali. Alright. Awudaba eseze ngalo la alijwayelekile. Umama la ekhaya ushonile. Uneminyaka plus or minus 71. Kodwa ukusisusile ukuthi size sofika la oPhongolo ukuthi umama kufanele ukuthi aphumele kulendlu. Nansi indlela afuna aphumele kuyona. Iward la uWard 6. Ilendlu le. Ubona labo dadewethu bazama omakhelwana bona shabala ekhaya. Bazozama ngithi sithi fihla ihlazo kamakhelwane wakho. Iyona into esificela ekhaya ke omakhelwane sebefikile bazozama. Ubuntu umphako ongaboli. Siyazwelana, siyahambelana njengoba sila siyahambelana. uAfpop uyibambile ingxenye yakhe. Inkinga enkulu manje ile ukuthi njengoba kufanele ukuthi abekwe kule weekend mhlawumbe umgqibelo noma isonto kulesi simo. Mawuzwa la eminyango uzozwa ukuthi ikhona inkulumo ethi sithandazela ukuthi izulu lingani. Ngoba mangani izulu kusho ukuthi ngabe siphandle kakhulu. Mhlambe ke umuntu abengakucela i-temporary structure. Yabona nje i-temporary structure iyona bezosilekelela. Ikhona enye la ngaphandle. Kodwa ngenxa ukuthi abantu baningi kakhulu ngeke kuze kwazi. Masingathola nje temporary structure yesibili ingasilekelela kakhulu kwenze ukuthi lesimo lesi sikwazi ukuthi ihlengahlengiseke. Kuhle neze. Bese kuba ukuthi ke okunye sikhuluma indaba ye-structure, i-temporary structure. Number 2 ukuthi ke sibambe hayi kuphandle la kuphandle kudinga ukuthi sibambe ngempela, sibambe bese siyabambisisa. Njengoba namhlanje kongoLwesibili kufanele ukuthi abantu bazolokhu bengena bephuma bezohlanganisa amehlo bezokhala, kodwa uyabona ukuthi akukho lutho. Mawuphethe uplastic nje owodwa kosilekelela kakhulu. Siyafisa ukuthi sibambisane nomndeni wala ekhaya nabo beziswe befudumele, kungabi umthwalo ukudlula kamama. Gcine sekumthwalo ukuthi kodwa lolu suku luyofika nini. Yazi mangase kufike nje umgqibelo simfihle. Akufanele simfihle ngempela. Kufanele ukuthi ukuya kwethu emgqibelweni sikahle, family kahle, khona lapho ukuthi mawufika bekwazi ukunikeza amanzi okuphuza. Isizulu kasitoliko. Siyacela nje ibambe ikhona, zibambe bese ziyabambisisa.
nathi sisazokwenza ama-phone calls lapha 1-2 sibonge ukuthi kukhona okungavela lesimo asikho kahle. Siyacela noma ubanje ungabamba abambe futhi bese yabambisisa. Ingaphandle lakho nanti ingaphandle. Nanti leli ngaphandle. Simo lesi esingatolikwa-ke lesi. Angeke uzositolike. Buhlungu bakhona-ke ngiyabazi ngoba thina nathi sikhule kulesi simo nje. Nasi lesi simo lesi. Ma uphuma ngaphandle, ma ufuna ngikukhombise ngaphandle uzobona. Yabona? Uyabona ungabona indlu ungasakwazi ukuhlukanisa uthayela notshani ukuthi kuphi okufulelwe ngakho. Yaqala-ke manje sekunenkinga isuke isinkulu kakhulu. Ake ibambe impela ekhona ibambe iqinisa. Kunzima impela nje kakhulu. Kunzima nala kugcwele la. Nayi le temporary structure ngikhuluma ngayo. Asingathola noma yesibili bakithi. Hey madoda. Bolokhozi. Sanibona. Ninjani Bolokhozi? Yaphela. Anile ngani esikoleni? Anile ngani esikoleni nina? Niloveleni? Niloveleni? Niloveleni esikoleni? Aniye ngani esikoleni? Aniye ngani esikoleni? Isimo lesi. Ya, isimo lesi. Lesimo lesi. Ngiyacela nje secela mina. Ngiyacela nje kakhulu. Hey. Hey. Ya kuphandle. Ya kuphandle. Nje. Noma ungaqhamuka ngaphi kuphandle. Ya. Ya. Kunzima kakhulu.